Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umfundisi nobaba bonke nomama bonke nentombi nensizwa noSunday school kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu. Lo noma ngaphambili ubabukhoza wasemngadi ngokuhlala ekhaya kuseNatali. Bazalwane ngihleli la phansi ngiyezwa usisethi asisukume sizobonga uJesu. Ngibonga ukukholwa bazalwane, ukukholwa uJesu. Mangihleli lapha phansi ngiyacabanga ukuthi uJesu nomusa wakhe nokukholwa ukuthi angenzela umusa. Mawuthola umntwana akukho la ukuthi khona kumele ngimhambise khona ngomusa kaJesu. Mangabe uthenga imoto nemoto akukho la kumele uyihambise khona ukuthi iyokwenziwa izinto ngomusa kaJesu. Makungukuthi uyasebenza akukho la kumele ukuthi uye khona ukuthi uyoziqinisa noma ukuthi uvikeleke emsebenzini ngomusa kaJesu. Ngibonga ukukholwa inkosi uJesu. Ngiyamcela nami ukuthi angisize uNkulunkulu endleleni ngingamdumazi. Sisatshenwa ukuthi mawuzoma ngaphambili noma ngabe uyakhuleka lungisa indaba yakho ngoJesu ukuthi uhlale uhlanzekile ungcwele ngaso sonke isikhathi. Inkosi yomusa inibusise uJesu Kristu inkosi.